Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke ma ukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangiphosta ivideo-ke wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena kwivideo ngokushesha uyayibuka zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku, sikubhekela-ke nje igigaba okanye-ke igameko ezenzeka mihla namalanga la kwelikaMthaniya. Nganizokwethu lo esimbona-ke esithombeni udadewethu uNomvula Ngubane ongumufi, bese kuthi-ke lo igama lakhe uSigudi Zungu obeyisoka lakhe uNomvula, aphinde-ke futhi abe umsolwa. UNomvula kubiwa ukuthi-ke ubedukile, wagcina ukubonakala ngoLwesibili kuleli sonto eya kwesinye sey'kole ukuyokwenza-ke inhlolokhono yabasizi bothisha. Kuthiwa-ke akazange abuye, so osuke nikela namhlanje-ke uvela indaba ezibuhlungu zokuthi-ke isidumbu sakhe sitholakele, kodwa-ke sitholakala-ke emva kwendlu kubo kwesoka lakhe uSigudi Zungu. Njengamanje-ke uSigudi Zungu ugcwele amathafa, kuthiwa-ke ilo ehambe izolo akaze abuye. Kuthiwa-ke nombani ombonayo asize afonele-ke amaphoyisa. Like ivideo, subscribe kwi-channel la kwi-Trend TV, sohlezi sikhona sikulethela-ke indaba etrendayo usuku nosuku. Ahlangabezane ngokuzayo.